37.
38. Una, sawona, otro, sala, que se open the spot.
Oh, see up in this morning. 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 Umnandi sawona. Umnandi sawona. Umjong usala kahle. See up in this morning. Sono. Usala soboyisifuna. Usala soboyisifuna. Usala soboyisifuna.
Asizwananeni bafowethu, umdlalo wethu usupheli. Wecenza lambeka khona kuyashisa, wecenza lanjiya khona kuyashisa, ngimilela ulambeka khona ndinande, ngimilela ulambeka khona ndibiza Bingelela amakhansela onke ingelele amagosa angibingelele ke umqondisi osiphathele kulomnyango esingawo namhlanje umfowethu Magolwana abasebenzi bonke bakamasipala ngiyanibingelela lishona nje kwa Ward 14 sanibonani umuntu ke uthatha leli thuba ukuyithoba okukhulu ukuba namhlanje sihlangene la kulomdlalo omuhle kangaka wenhlonipho enhle kangaka ephethe isintu sakithi namaciko akithi naze nayenza into enhle magosa angemukeleke okumsebenzi okumele ngiwenze lapha zonke izihambeli ezikhona abafowethu kakhulukazi einsizwane intombi zakithi ezisuka endaweni yaseGoli siyathokoza kakhulu ukuthi uJehova unigcinile indleleni naphepha naze nazofika la siyazi ukuthi sagcina nangane ngalezi yansuku nibuya nizolungiselela ukulwa impi esasibhekene nayo esasithunywe ngumntwana wakwaphinda ngene ukuthi sibe semsebenzini ofana nalona wokhola izwe ngobuqotho obufanele asifundise bona angisho ukuthi amagosa namaqembu onke akhona ayasithinta thina kakhulu njengobuholi ikakhulukazi obuthunywe yiqembu lenkatha ngaphansi komntwana okwaphinda ngene lesitshengisa ukuthi sisekhona isintu sakithi sakwaZulu lapho kunenhlonipho khona kuhlonishwa abaholi ngeindlela ezifanele indawo enisitshengise ngayo ukuthi isizwe sakithi sise disciplined ngendlela efanele siyathokoza kakhulu ngalokho sithi nenze kahle sithi ke bafowethu siyabonga ukuthi senifikile sibonga ukuba nani siubuholi obukhona la nami ke ngehlela ngezantsi ngaphansi kukameya umbaba uMtemande ngithi nje bafowethu sikhona la sikhona ngenxa yenu siyanithanda kakhulu siyanihlonipha kweinquthu yonke ijikelele sithi singabenu namhlanje ke sikuthokozele kakhulu ukuzoba kanye nani silapha ke kwa Ward 14 kuyiwadi enekhansela lenkatha ngakho nje sithi nonke namukelekile ukube kusenesikhathi ngabe ngithi asambe sobulala uFanta namhlanje sambe sobulala damu namhlanje bathakashayeki damu namhlanje bathakashayeki damu namhlanje sambe sobulala ufantamu namhlanje hebe cela sishayele ukhansela wa Ward 14 izandla hey ngiyamesaba umfundisi ngifisa ukuthatha leli thuba senamukeliwe emcimbini wanamhlanje sengikwazi nokubingelela sekushiwo kwathiwa sengingakhumula ibhanji ngihlale phansi ngifisa ukubingelela amagosa ngibingelele umeya nomkhandlu wakhe nabo bonke nabasebenzi bomkhandlu kakhulukazi umqondisi womnyango nosihlalo ngizothatha leli thuba nginikeze usihlalo wethu thina njengamakhansela ubaba uMzimela ukuba sethulela abaholi abakhona la ngaphakathi Waishaya mfana wakala
wayishaya mfana wajabula wayishaya mfana wakhala yenzeka wayishaya mfana wajabula wayishaya mfana wakhala wayishaya mfana wakhala Mpekile ubaba Mtimande, uDeputy Mayor uNM Zungu, amakhansela onke akhona la, nomqondisi ngimbona phambi kwethu, abasebenzi abakhona la, ngibingelele usihlalo kaSociation wengoma, bonke abathintekayo engomeni, amaqembu onke ngiwabingelela, abahambele lo mcimbi nalabo basithwebulayo abathatha izithombe ngibabingelele. Ngifishane nje ngithi nonke la e-stadium ngiyanibingelela. Okwami ke kufishane nje engizokwenza, ngizoqala nje ngehle ngiye ngale ezansi. Okwami ukuthi ngizokwethula abahlonishwa la ukuthi nibabone ukuthi kuseyibo laba enabakhetha. Bese siyaqhubeka siyaphambili. Nginokhansela uFG wase Ward 16 Mlefe. Ngicela nishaye ihlombe la ngoba niphakathi la elokhu ethendeni. Laba abalapha la kubonakala kahle kodwa lapha abalapha ngicela bonke nje balishaye ihlombe. Khansela uMlife abakubonanga. Bathi abakubonanga. Yebo. Kunokhansela weSP Khumalo ngicela uphakame mfowethu. Bakubona wase Ward 9. Sibe nokhansela obuyabe ngumfundisi. UNM Ward 7 ukhansela uButhelezi. Isencane lensizwa ngazi ukuthi kwenzakala kanjani tibe umfundisi. Mina ngeze ngaloko. Kodwa ke phela kuthi inkunzi kuphi khona isematholeni. Sinensizwa lapha ukhansela uS Buthelezi ephethe uWard 8. Edume ngento ezayithile nje ngicela ukuthi uphakame mvuka mboxela. Angazi ukuthi inomateta ngehli. Lokhu yangena nje ayiphume ewadini. Bese sibana nelasibhunda. Insizwa lapha ukhansela SR Langa Sothola yase Ward 2 phakama kwethu. Niyayibonela nje namthi lasibhunda. Bese sibana nekhansela engilibiza ngithi siyinkwelesi. Yazi siyinkwe masike sabambelela ogodweni ungazi ugcina izonquma isandla saso. Isandla sisale ogodweni sibambelele siyinkwelesi. Lokhu waqalwa nje ukuba khona kwemkhandlo 2000 wanamathela kuze kube namhlanje. Ikhansela esinomlando omude ngapha ukhansela uMkhwanazi EM lase Ward 3 idume ngokuthi siyabuya. Bese siba nekhansela laphana elide kunawo wonke amakhansela. Umntwana lo nomuntu oseyingane ngizani nizoyibonela nje. Uzophakama khona manje ikhansela edumuleyo nje lala eWard 15. Phakama khansela. Niyabonela nje umntwana lona waseNdlunkulu. Ukhansela uZulu. Khona ngizomhlonipha ngizokumethula ngoba khona ozomethula special. Bese siba no Deputy Mayor ikhansela lidala nalo la emkhandleni waseNquthu. Ukhansela uNM Zungu.
usekopishe lesi style sikamalume wakhe. Umalume wakhe phela ukhansela umkhwanazi. Charlotte uyabuya naye uthi uyabuya. Ukhansela omunye sinayela ukhansela uJZ. Angazi uJZ bani lo. uJZ. Kodwa akusiyena lo JZ okade nimazi kakhulu. uJZ Ndima ukhansela wase Ward 13 Phakama. Yebo siyabonga khansela. Bese kuba nelinye ikhansela nalo liphethe omnye umnyango la esingawo la namhlanje. Ukhansela ngijwayele ukumbiza ngithi uRonit mina. uMR Ronit. Khansela umama uNgobese Phakama. Bese siba no khansela ke ward khansela wase Ward 5. Ubaba ukhansela elithule nje insizwa lenenhle le. Konje kuyashiwo nje insizwa inhle. Hayi. Umnyampulo nje wensizwa le. Uyayibonela nje nawe mayedlula lapha nje. Hayi bayinike namakhanda. Ukhansela uIL Shabalala eWard 5 umshengi Shabalala. Bese kuba leli khansela ekade liqekethe la ligiya. La eWard 14 ukhansela uMasimula oyiward khansela baba Masimula. Phakathi kwethu khona umqondisi ngisala sengimethula umqondisi bamazi ukuthi imidlalo njengoba siyibona injena nje kusukela ekhonweni lakhe lokwazi ukuthi asihlelele izinto zenzeke ngendlela okufanele mayenzeke. Umagolo waneke lona umkhathini umbopha Phakama mbopha bakwanishayela nehlombe bakwethu siyabonga. Bese sibana leli khansela ke liphethe uhlelo la. Intombi emhlophe lena bayibiza bathi yellow bone. Yellow bone nanangithi niyayibonela. Akuseyona ke yellow bone free umama lona uPhiphi Ntombela. Umakhoza Phakama khansela. Angazi kubahlonishwa ngazi noma khona sasele ngambizana. Hayi. Lithi makazibongeleke ngicela nishaye ihlombe mina ngishayela ihlombe bade ngikhuluma. Shaya ihlombe bakwethu. Ayeye somlomo ayeye. Ngokukhulu ukuyithoba ngifisa ukunethulela ikhansela la ka Ward 4. Elawini ward nje mina ilanga libalele ukhansela. Khansela ngiyakwethula. Khansela wa Ward 4. Khohlakala ukhansela wa Ward 4. Ukhansela wa Ward 4 uphethe iward naye. Akethulwanga Nkosi yami. Usomlomo womkhandlu Mzimela. Ngaphandle nje kokuchitha isikhathi ngizocela usihlalo waka planning azosipha amazwi okwesekela lemidlalo yethu. Woza Nkululeko Woza Nkululeko ma Woza Nkululeko Woza Nkululeko ma